Umdlali wasemuva weBafana Bafana uRashwin Dodle ukuthole kulula ukujwayela eqenjini lesizwe ngenxa yokuthi umqeqeshi weqembu lakhe uNasruddin Nabi unesitayela sokuqeqesha esifanayo nesikamqeqeshi wesizwe uHugo Broos. uDodle usezakhele igama ngokushesha njengomdlali ovelele kuKaizer Chiefs nakuBafana Bafana. Lo mdlali oneminyaka engu-22 ubudala ujoyine iqembu leKaizer Chiefs ngenkontileka eminyaka emithathu okungenzeka yelulwe unyaka owodwa ngaphambi kokuqala kwesizini ka-2024-2025 futhi ugqame kwisizini yakhe yokuqala. Ukudlala kahle kwakhe kuKaizer Chiefs kuholele ekutheni abizwe njalo eqenjini lesizwe. uDodle ubambe iqhaza elibalulekile ekusizeni iNingizimu Afrika ukuthi ingene kumqhudelwano we-AFCON ka-2025 ozokuba seMorocco. Ubekhona nangesikhathi iBafana Bafana inqoba ngo-2-0 i-Uganda eMandela National Stadium eKampala okubabeka esicongweni kuGroup K kweyokuhlungela i-AFCON. uDodle uyasazisa isitayela sokuqeqesha sikaNabi esihambisana nendlela athanda ngayo ukudlala. Lokhu kuxhumana kumsiza ukuthi ahlangane kahle namaqhinga eqembu. Ngifunde lukhulu kumqeqeshi weqembu lami uNasruddin Nabi. Indlela adlalisa ngayo indlela engidlala ngayo, ngisijwayele kalula isitayela sakhe. Ngicabanga ukuthi nomqeqeshi uHugo Broos kuyafana, indlela abafuna ukudlalisa ngayo nokwenza izinto iyafana, ingakho kube lula kumina ukujwayela isitayela sikaBroos. uDodle owayedlalela iCape Town Spurs ukujabulela ukuthi uzodlala phambi komndeni nabangani bakhe ngoLwesibili. iBafana Bafana izokwamukela iSouth Sudan eCape Town Stadium emdlalweni wokuhlungela i-AFCON. Kumnandi ukudlala phambi kwabantu ababengesika kwasekuqaleni, usho kanje. Bebehlala bekholelwa kumina njalo uma ngidlala umndeni wami wonke uyangeseka, ngisho nomfowethu khona. Uqhube wathi emphakathini yethu ababaningi abantu abayizibonelo ezinhle, ngakho kumina kubalekile ukuba isibonelo kumfowethu omncane.